Angisondele kuwena Nkosi uma ngehlelwa mina okubi Nkosi yami ngilele ke ngathokoza ngathokoza ngephinde ngithi njena ngisondeze uma ngehlelwa mina okubi Nkosi yami ngilelejene kubi emaphusheni njalo ngizinjena ngisondeze hey. Oh. One two short one two part two short one. Wemama awuvulela umoya uthi umoya kunesikhwama esincane lesiphezulu wardrobe yakho ekamelweni sibona kunemithi emibili phakathi umuthi weqala usebhodleleni elincane ubhalwe ukuthi gcobisa ubese kuba kulomunye ubhalwe ukuthi thela etiyeni lakhe uyimpuphu. Manje sibona le ndoda yakho mama iphethe ehlala ibheke phasi ngathi lilwane ayisakwazi ukulawula njengendoda. Awuvulela umoya mama ugcobisani lokuthi obhalwe ukuthi gcobisa? Kunjalo mthandazi, nami bengithi ngizama ukwakha umuzi ngoba labo sisi bayicebhe bayicedile indlu yethu. Uyaganga mama uthi umoya lo muthi awulungi ngoba siwukhokhe ngaphambi sibe siyithandazele ndoda kusiphile ngoba lo mthi la ungakhokha ngeke iphile le ndoda. Akuye stepisi mama siwukhokhe. Lolo mama Nkosi yami ubonakele emhlabeni ukhulu emhlabeni bo ukhulu emhlabeni ngothotha ulukhulu lelizwe bo akwasa amathotha. Oh. Oh. Oh.